Ngiyabingelela #Khulumisa TV, ngiyabingelela wonke umuntu ongilalele, umuntu osekhaya, umuntu osesibhedlela, umuntu odrayivayo, umuntu osemsebenzini, umuntu ohambayo emgwaqweni. Ngiyabingelela kakhulu, ngiyabingelela kakhulu. Ngibingelele nabantu abangilandelayo nabalandela ipheji leli, naba-subscribe-ayo, naba-like-ayo, ngiyabingelela kakhulu. Kuncane ngifuna ukukhuluma namhlanje, ngifuna ukukhuluma ngempilo, ngifuna ukukhuluma ngephupho, ngifuna ukukhuluma ngegoli yakho. Bafowethu, igoli yakho awungayijahi, awuyeke ukujaha izinto, yeka ukuthanda izinto. Impumelelo yakho awukwazi ukuyihubha uthi ilapha ekhona, uthi ungayithatha igxumeke uzoyibeka ibe manje. Awukwazi mfethu, uma ngiqalekisa, awukwazi ukuthatha uSunday umphose kuMonday, uthathe uMonday umphose kuSunday. Yonke into inesikhathi sayo. Iyona into efuna ukuyazi, yonke into inesikhathi sayo. Yonke into ufuneka uyifunde ukulinda. Uma singafiki isikhathi sakho sempumelelo, asakafiki, musa usihubha. Yekani bafethu ukujaha impilo esheshayo. Impilo esheshayo iyenza iy'nsuku zakho nakhona zibe mfishane. Baningi abantu abayaziyo ukuthi-ke indlela enqamulelayo iney'ngozi ekugcineni, kodwa le ndlela le osuke wena uzohamba ngayo ende ubekezele kuyona, leyo ndlela isuke izofisa empumelelweni enaphakade. Bafethu, asimuse ukuhubha iy'nkinga, asimuse ukuhubha iy'nkinga. Ngiyabazi nabanye sebeyikhonile bayitholile, khona ingoma ephumile ethi thatha lento lena, kuyaphileka akunamgozi. Leyo nto i-spiritually, spiritual somoya obhedayo loyo. Ungayithathi loo nto nawe uyifake engqondweni uthi-ke hhayi kuyaphileka. Yini ephilekayo? Ukuhubha impilo. Bafethu, asifunde ukulinda, asifunde ukubekezela. Bathi abadala uma sekumnyama kakhulu suke sekuzosa, baqinisile. Uthi lapho khona noma usuyibona ukuthi awunamali, noma sekuphele 3 years noma 2 years ungasebenzi, mfethu linda, ubekezela, sofika isikhathi. Isikhathi sofika, isikhathi sakho lapho ozophumelela khona. Izitha zakho khona bezikuvukela noma ede bekuhleka, okophenduka iy'nyembezi kubona. Mfethu, ngifuna ukusho kuwena namhlanje, funda ukubekezela. Isikhathi sakho siyeza, silotshiwe. Wena ulethanga emhlabeni ukulethela ukuhlupheka, wena uzalelanga inhlupheko. uNkulunkulu uyazi ukuthi noma ekuzalile ukuzalele ini. Yamukela lokho onakho, ungayihubhi impilo izokulimaza ekugcineni.